Owaye kumsebenzi wadayisa umuzi nemoto wathatha imali wayithi fu kwa-RNK Entertainment usezibulele. Abase-Uganda abebekuleli ngokungemvume badluliswe kwi-embarrassment ritual ukuze bagcine ngci ukushiya amazwe abo bayohala kwamanye amazwe. Kanti uNdlovu wodumo lomuthi iyeka osiza abantu abanengcindezi yotshwala nezidakamizwa uthi kuyamethusa ukubona ukuthi kanti baningi kangaka abantu abacindezelwe izidakamizwa kanye notshwala ngenxa yokuthi sebemfonela ngisho kwesikabhadakazi naphakathi kwamabili bedinga usizo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma. Sanibonani. Owaye kumsebenzi wadayisa umuzi nemoto wathatha imali wayithi fu kwa-RNK Entertainment usezibulele. Lokhu kwenzeke ngesikhathi lo ayingeke uyazi labantu baka-RNK Entertainment MyVesto fine angazi wonke nje amabhanoyi forex noma yini yonke lento yabo. Angazi ngathi kunenkinga abanayo. But jokes aside guys, uyabona imali kuthiwa imali is the root of all evils, right? So kusho ukuthi la khona imali imimoya yobumnyama iyathanda ukudlalela ngakhona. Ingakho kuyingozi ukuba seduze kakhulu nomuntu othanda imali kakhulu ngoba angenza noma yini kuwena for imali. Buka indlela abangezwa amshini ngakhona labantu selindizile ibhanoyi but still kuthi abafake imali ukuze kuvuleke ama transaction. Babhizi bayafaka futhi. And sasibatshelile sathi yabona lo mhla ka-30 kwakungihla 13 konje kwangumhlabani. Lo ababe ubekile. Sathi bazoyipostpone idate. Lenza nje ibhanoyi maseliwa vele. Abezwa mshini. Guys ngeke man guys, jokes aside, I'm a journalist by profession. I studied investigative journalism. I'm holding a Bachelor of Arts degree in Media and Communications. I do my research. Lento ka MyVesto and fine RNK ayikho leyana. Into engekho leyana. Uyibuleleke manje umama wabantu udayisa umuzi, wadayisa imoto, wathatha yonke imali ngakuthiwa ubezothola imiliyoni. Wathatha yonke imali wathi fula phana. Ndizile ibhanoyi useyibuleleke manje. Uyabona lezi impungusho zaka RNK Oh. Sixolise. Nanti udaba. Ngivuka ekseni nje ngeindaba engekho right. Engithola manje. Sekunomama useshonile. Ukhethe ukuyilengisa. Udla amaphilisi. Udla amaphilisi. Izihlungu sengizwile. Thunga la emgabavu. Seswi uyilengisile. Shothi ukuthi bethatha imali kumashonisa. Wadayisa nomuzi. Wayoqasha wasefaka RNK elindele ukuthi mayiphuma le mali izophuma isu 1 million because bakhohlisa kanjalo. Mase 1 million mase kwazi ukuthenga umunye umuzi aqale nebusiness. So akwenzekwanga. Firstly ngizothi condolences to the family. Abase-Uganda abebekuleli ngokungemvume bathe uma bethi qathatha kwela kubo uhulumeni wababamba wathi aniye emakhaya wathi abahlale la benze embarrassment ritual kuthiwa benze embarrassment ritual. Niyazi leyo shandisi le ungabona Nkosi yami hawu heyibo uyazi bayathi hoy sure ngathi bajingiswa ikarati noma kanjani kuthiwa bathi we love Mo7 ubani president wase-Uganda. Yeah, bona lokho kuthiwa bathi siyamthanda his excellency Mo7 yathi shot bashayisa ikarati nonga into sixolise nanti udaba. We thank the President of the Republic of Uganda, His Excellency General Dr. Mo7 and the CDF Defense Forces, General Oscar Nerugaba, and the Minister of Foreign Affairs, Ajahn Makasoro, and the Commissioner of Patriotism, Madam Helen Seku. uNdlovu wodumo lomuthi iyeka ososize indimbane zabantu abanengcindezi yotshwala kanye nezidakamizwa uthi kuyamethusa ukubona ukuthi kanti baningi kangaka abantu abacindezelwe izidakamizwa. Lokhu kwenzeke emva ukuthi uNdlovu akasalala ebusuku ethola ama-calls abantu bedinga usizo. Sebemfonela ngisho kwesikabhadakazi, bamfonela ngisho ayikho kodwa into abangayenza.
Okubalekile nje ukuthi uNdlovu uvumile ukusithwala lesiphambano sokusiza abantu abawumlutha wezidakamizwa. Le idinga indoda enesibindi. Uqale wasatshiswa, angisho ukuthi sebegcinile namanje basamsabisa labantu abadayisa izidakamizwa. Uyabona indlela abantu abathutheleka ngakhona because abanye bafonela mina direct ngibadlulisele kuNdlovu. Indlela abantu abathutheleka ngakhona kuNdlovu befuna lo muthi lona obizwa ngeyeka igama lawo. Uqeda i-craving. Yabona ngisho kuthi uyabhema ugwayi noma yini isidakamizwa utshwala noma ikakhulu ke lezi zidakamizwa eziwumbulalazo. Uphelelwa i-craving. Awuphindi uzizwe uyihalela leyo nto leyo. Angibalike meke wathi uthi uyayenza ngenkani uphalaza ibhadi ugcine ngci futhi ngazo leso sikhathi. Ngalo muthi uyeka utshwala kanye nalo lonke uhlobo lwesidakamizwa uyaye. Sinezigaba ezintathu ngokuhlukahlukana kwazo. Isigaba sokuqala uyeka utshwala, insangu kanye nogwayi 1800 rand nje kuphela. Sibe nesigaba sesibili naso uyeka konke lokho okubhalwe lana ngo2000 rand nje kuphela. Sibe nesigaba sesithathu naso futhi uyeka zonke lezi zidakamizwa ezibhalwe lana ngo2300 rand nje kuphela. Xhumana nathi kulezi inombolo ezingezansi. Imbila yaswela umsilango yalezela yeka lonke uhlobo lwesidakamizwa.